Leni yokhuluma nezinsizwa. Awuhlukane nabaholi benkatha. Akakaze bakwenze lutho wengizwe. Abakuxoshanga la wawusebenza khona wena. Dakwa kusutha. Umfazi mfa wena. Ngibingelele bahlobo bami ntambama. Engizizwa nginenjabulo enkulu futhi ngizizwa ngifudumele ngizizwa ngumama omnandi. Hey ngiyabonga wengizwe. Ngiyabonga Macingwane. Ngiyabonga Macingwane. Awu, ngibonga indaba enkulu nje yokuthi ungihloniphe. Hayi mfethu, ngiyaxolisa nami amazwi engawasho. Nami ngiyakuthanda. Nami ngiyakuthanda Macingwane. Ngikuthanda ngikuthanda kakhulu kabi ngoba uzikhombisile ukuthi noma ngabe bengikhuluma amagama anohlevane kwakhomba ukuthi ngumama futhi wabakhombisa nabantu ezweni ukuthi ingempela ngempela vele mina nawe asixabene futhi sisuka kude kabi. Njengoba uthi uthi ungithanda kabi lo mama ngiyakuthanda futhi akwangeqiniso. Bengiphatheke kabi nje Macingwane, bengiphatheke kabi angifuni uqamba amanga ngalokho engangikungiphathe kabi ukuthi uthi ena ikhawundana zenkathi. Yilokho kwakungiphathe kabi ingane yami. Uyabona nje hawu Ngikuthanda ukufa, ngikuthanda ukubhubha. Kanti vele-ke omaskandi ngiyabathanda kakhulu empilweni yami phela ngoba ngumuntu wesiZulu. And namabutho futhi ngiyawathanda phela ngoba ngumuntu wesiZulu. Engangikusho nje nami ngangiphatheke kabi. Ngiyakholwa, ngiyathokoza futhi ukuthi eh Macingwane ngizwe akungiphathi kabi lokho kokuthi eh nginakhuzile eh, nami ngangiyifunela impuphu phela impuphu ifunwa noma ubani sebengahleka nje nabaningi behleka ukuthi hayi impuphu nobhontshisi uyazi phela impuphu nobhontshisi wonke umuntu uyayifuna yinto ebalulekile cha bebengakanginiki bona Kodwa-ke sekuyindlela nami ukuthi ngiyifune ngiyicele ngoba cha sengizwile ukuthi ngawuthola impuphu nobhontshisi. Lona futhi ofunwa abantu abaningi ongeke ube lutho ubhontshisi ungekho, ongeke ube lutho impuphu ingekho. Ngithi ngiyabonga nje phakade. Ngiyabonga, ngiyabonga phakade, ngiyabonga Macingwane. Ukhombisile ukuthi uyingane nje ehloniphayo futhi elalelayo futhi ezithobayo awenzanga njengalaba ebese behlohla bethi yena yenza yonke into ngithuke ngazo zonke iy'nhlamba wakhombisa ukuthi cha ngempela uphuma ekhaya Cingwane thatha Cingwane thatha Isigadlo sethu lesi bethi sisho sazoqhubeka Cingwane siphinde siyibambe. Sizoqhubeka siyibambe kodwa ngiyacela Cingwane ukuthi noma usithuka kodwa phela unezinto ozifunayo ongaziboni kahle kupolitiki kodwa usehlisele inhlambini. Ilokho nje kuphela okusiphambanisayo ukuthi inhlamba uma usuthuka Cingwane. Ilokho nje kuphela. Angixabene nawo. Nginawe, nginawe komaskandi ngiyabathanda, ngiyabathanda, ngiyabathanda ishaya ngoma. Phela nami ngikhule ngengoma nje. Ngikhule ngayo.